Inkonzo yomngcwabo kaNontobeko Cele ibinomunyu. Umndeni uthi kubuhlungu ukuthi umyeni wakhe uzibulele wabashiya nobuhlungu obunjena. Kubuhlungu. uNkulunkulu ngathi yabo lo mbhemu lo kanqodlo umbhemu uzamile ukuthi ahlale. Ngoba khona indlela besoyenza thina. Bakade. Uyabona indlela engibhabhe ngayo mina angiright. Abangani bakhe bathi bafolwe embiza njengoba bengeke baphinde bambone uNontobeko. Ntobe uhambe kahle. Usithandile, sakuthanda. Kodwa esikwaziyo ubusithanda ngalothando olungaphezulu kwalolu thina sibe sithanda ngalo bosithanda sonke ngokulingana. UNdunankulu waKwaZulu-Natal unxuse ubumbano ekulweni nodlame olweyamene nobulili. Wanxusa abantu ukuthi bengahlala othandweni abazithola behlukumezeka kulo. Ikusasa lelizwe yibo labesifazane, yizo lezi ingane lezi zikhona. Saka siliphi ikusasa uma ngabe sizoba umphakathi ozoyekela nje ukuthi kube nalo ludlame lolu. Mina ngithi kumuntu wesilisa uma esothandweni ebona ukuthi abasavumelani nosifazane noma bahlezi kahle akaphume ayozama omunye. Akangahlukumezi umuntu wesifazane, akangabulala umuntu wesifazane. Kanjalo nosifazane ungalindi umuntu azakushaya ngempama. Ngokwezibalo zakamuva zobugebengu sikhomba ukuthi KwaZulu-Natal ihamba phambili ngesigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Isiteshi saseNanda siwunumber 1 eNingizimu Afrika yonke kule kota lena. Okusho ukuthi abantu bakwaZulu-Natal bakhombisa ukuba nodlame olubhekiswe kubantu besifazane kanye naseyinganeni. Manje ke ngiyanxusa kakhulu kuba bafundisi sonke siyixoxe nasemabandleni sishumayelele kube yinto nje ngempela eze itholisisele ilokhu ikhulunyiwe ukuze sithumele umlayezo nakwabanganakile. Umndeni kaCele uthi kusazothatha isikhathi ukuthi uphole ngokwenzekile.